Imini yesabatha ibente kwabangcwele. Sizovula ngengoma 132. Inkosi bese kuphama kwebandla. Mina ngikhumbule esivinini ngogcina ngivalelise mina ngikhumbule abaningi
izinkanyezi ilanga lasikhala izinkanyezi
Amen. Lena inyanga Inkosi Inyangayezulu. Ubaba Inyangayezulu wazalwa mhla ka-25 kuSeptember ngo-1906. Wahamba emhlabeni mhla ka-25 kuSeptember ngo-1995. Ukuthi wahamba emhlabeni esena 89 years if ngingaphosisi. Ngakho-ke le nyanga le inyanga yokuba sikhumbule yena. Ubaba Inyangayezulu wayezalwa umprofeti eyindodana yakhe yokugcina kumadodana kamprofeti. Umprofeti wayenamadodana noma wayenabantwana abawu-16, kodwa kubo bonke laba bantwana abawu-16 abawu-10 bahamba emhlabeni. Wathi efika la eNatali wayesenabantwana abawu-6 enamakhosikazi amathathu. Inkosikazi yokuqala uMashabalala wazala umfana nentombazana abasala. Unkosikazi wesibili uMasigasa wazala umfana nentombazana. Unkosikazi wesithathu uMangwenya wazala umfana nentombazana. Ngamanye amazwi wafika la eNatali enabafana abathathu namantombazana amathathu. Ngizogxila-ke kulaba abanye ngoba ikakhulukazi ubabilana naye unaso isikhathi sakhe sesikhumbuzo noma senyanga yakhe, kodwa ngizokhuluma ngobaba Inyangayezulu. Njengoba sengishilo, ubaba Inyangayezulu wayeyindodana kababa mkhulu yokugcina. Bafika lapha eNatali besebancane. Angikholwa ukuthi bake bafunda eNtabazo ngoba bazalwa bonke eNtabazo. Kodwa bafika lapha ngo-1913 ungakabikho umuzi wasePhakameni. Umuzi wasePhakameni wathi wakhiwa phambi kwabo. Ngenkathi efika la ubaba omkhulu bafike bahlala namandiya. Inkosi ngisanotho uPasaria into enjalo lapha babehlala khona. Baqala ukufunda la eNatali. Bafunda ezikoleni ezincane around la eDurban. Engazukuzisho amagama azo. Kodwa imfundo ephakeme i-high school ubaba Inyangayezulu wayenza eMazimtoti. Eqeda eMazimtoti wahamba waya eFort Hare, e-University of Fort Hare. Lapha owenza khona uBA. Emva kwalokho wabuya weza eNatali naseCape nako-Cape lapha owayefundisa khona. Wayefundisa i-history ne-English. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngahamba nobaba Inyangayezulu. Ubaba Inyangayezulu wayemenywe ibandla i-Anglican Church elaliphethwe uBishop Zulu. Angisazi noma umhlangano wawuse elinda yini, kodwa sasuka nobaba ilanga lapho ubaba Inyangayezulu lapho sayesafika kuleyo mcimbi. Kwakuyisonto elikhulu
angazi ukuthi laqondene nani. Kodwa safika nobaba Inyangayezulu wangithatha ngihamba nomfundisi uMadlala. Sathi masingena umntwana kwaphinda ngene wagijima weza kuye wafika wamxhawula wathi kwakuthisha wakhe. Angisazi noma wathi kwakuthisha wakhe kwi-history noma wathi kwi-English. Kodwa phakathi nje kwalezo fundo zombili. Wafika-ke lapho ubaba Inyangayezulu naye bamnikeza ithuba lokuthi ishumayele. Kwakuyinkonzo enkulu eyayinabafundisi abakhulu beyinkonzo eziningi nengonyama yayikhona lapho. Isikhathi esiningi-ke ubaba Inyangayezulu usichithe efundisa. Ngicabanga ukuthi ubaba ilanga uhambe esethathe impesheni. Kodwa impesheni wayithatha kade efundisa. Wafundisa nasemanzi emtoti. Ngoba njengoba umntwana kwaphinda ngene nje wayekhuluma ngoba ayimfundisa emanzi emtoti. Ngalezo khathi-ke zazingekho iy'kole ezingama-high school. Mhlawumbe zayingafikile na-5 iy'kole zabantu ezingama-high school. Wawuthi nje uma uqeda uya e-secondary uhambe izwe. Ama-university ayemabili. Kwakuyi-University of Fort Hare ne-Tafelberg. Ngakho-ke ubaba Inyangayezulu wayesifundiswa. Futhi wayesithanda kakhulu isiNgisi. Mina nje wayengangikhulumisi ngesiZulu ngaphandle nje makusibaningi. Kodwa nje masa sibabili wayehlala ekhuluma isiNgisi. Ubona ukuthi umuntu isiNgisi nje esamphilisayo owakhuliswa ngaso. Nami-ke ngaleso sikhathi ngangumuntu engase ngilahlekelelwa ngisho isiZulu ngoba ngakhula eDlangezo High School. eDlangezo High School sasingavunyelwe ukuba sikhulume isiZulu noma kuphi ngisho e-dormitory noma kuphi. So kwakuphela unyaka wonke ukhuluma isiNgisi. Uma kwatholakala ukhuluma isiZulu ushawe, ujeziswe kakhulu futhi hayi kancane. So wawuthola ukukhuluma isiZulu uma uze eholideni. Uma ususeholideni ukhuluma isiZulu bese abantu laba bakuthuka basho yonke into ukuthi usuzenza umlungu. Kanti awusakwazi ukukhuluma isiZulu. Saba ileso simo-ke mase ngiza eduze kababa Inyangayezulu ngathola ukuthi naye umuntu ojwayele isiNgisi nosithanda isiNgisi. Ngiyafisa-ke ukuthi okokuqala ngibeke izinto zeNyangayezulu eziqondene nokukholwa kusukela ebuncaneni bakhe. Ubaba Inyangayezulu ekuhambeni kwababa ilanga waba umholi waleli bandla. Ngokusemthethweni wamenyezelwa ukuthi uzohola leli bandla. Walihola futhi cishe mhlawumbe izinyanga ezisithupha ngoba ubaba ilanga wafihlwa ngoJanuwari. Ibandla laholwa ubaba Inyangayezulu ngoJulayi wayo 1977. Sasise ekuphakameni sonke siholwa ubaba Inyangayezulu. Emva kwesikhathi-ke kwasekuqhamuka indodana kababa ilanga uLonda owabe sethi uyena ofanele ukuthi ehole ibandla ngoba uzalwa ubaba ilanga. Ayikwazi lento ukuthi isuke kubaba ilanga besiya kubaba Inyangayezulu. Kwaba nezimpi ezagcina zibulala abantu abawu-5 khona ekuphakameni. Ubaba Inyangayezulu-ke wayesethi asiphume ekuphakameni siphume nje. Saphuma sahamba saya emaqadini emzini ka Inkosi umzonjane. Safike sakha khona ngaphandle
kwasekuthi-ke onyakeni olandelayo sekutholakala ilokhuza imetabetulu endaweni yaseMatabetulu, kodwa kwakuthiwa kusekuhleli. Kodwa-ke njengamanje angifuni ukugxila kulokho, futhi angifuni ukuthi ngikhulume ngembango eyabakhona, kodwa ngifuna ukubonisa ukuthi ubaba Inyangayezulu waye ewumholi waleli bandla ngoba sezulwini. Eminyakeni yo-1950 ngoba ubaba waye ehlalweni ngo-1935, eminyakeni yo-1950 ongemva kwalokho ubaba Ilanga wabe esethi onke amaNazaretha akabhale zonke izinto abazaziyo ngobaba mkhulu. Wayese elanda uDlomo wayevele iNazaretha leso sikhathi, kodwa umlando wamsephakameni. Wathi zonke lezi ndaba efanele eyibhala amaNazaretha ayinikeze uDlomo ukuba ezibhale phansi. Wakwenza-ke lokhu uDlomo kakhulu. Ngikhule ngijwayele ukuthi makuwumhlangano ngiyohlala noDlomo ngoba ngifuna ukuba ngifunde zonke izindaba ezazibhalwa abantu ngesikhathi sikababa Ilanga eyithinta ubaba, eyikhuluma ngobaba mkhulu. Lezo ncwadi ngayigcina zikusibisi, ngathi mangiyicela kuzo ubuye wenqaba ngisesebuhleni. Kodwa kwasekufika abelungu, uProfessor Ustezen noDr. Becken. uSibisi-ke mangaphosisi ukuthi kwakuyo uSibisi wabanika laba belungu zonke lezi ncwadi. Laba belungu-ke base beyi-translator into English. Ngokwazi kwami zingama-volumes awu-8. Ivolume yokuqala zonke zithi the story of Isaiah Shembe, kodwa zingama-volume awu-8. Ngangiyifunda-ke, kodwa njengoba ngisho nje zingama-volumes awu-8, ziningi kakhulu izinto ongakwazi ukuyikhumbula phakathi. Kodwa omnye umfana okuleli bandla othanda kakhulu ukubhala, noma ngaseyumfana manje, u-Advocate Mnyandu. U-Advocate Mnyandu unencwadi ethi Isikhozi Senhlupheko. Ngayiletha lezi ncwadi lapha, bambalwa kabi abantu abayithenga, kodwa lezi ncwadi zibaluleke kabi ngoba incwadi ekhuluma ngobaba mkhulu akufanele ukuthi umuntu onjengani engabanayo, ngoba yonke inkolo yethu ikubaba mkhulu. Namanje ikhona nalapha endlini zithi Isikhozi Senhlupheko, kodwa uMnyandu sekuye wabhala enye futhi oyitranslator yonke le misebenzi kababa mkhulu. Cishe ivolume yokuqala usiyoyithayipha. Ngakho-ke la ngifuna ukuthi nginifundele izinkulumo ezabhalwa abantu ababehamba nobaba mkhulu, kodwa ezashicilelwa phansi ngesikhathi sikababa Ilanga. La uma ngizokhuluma ngendaba eyabhalwa uPhumile Maphumulo ngesikhathi sikababa Ilanga. Uthi-ke uma exoxa indaba uPhumile Maphumulo, ofata ababili abamhlophe basemaromeni bafika nesithuthuthu ekuphakameni, bafike bathi, Shembe, sicela usinike oyedwa wamadodana akho
siyomfundisa. Sizokwakhela indlu enkulu eyisitezi, sikunike nemali eningi. Ngeke uhlupheke ngoba konke okudingayo siyokunika khona. Abelungu abangofada ababili ababehamba ngesithuthuthu beya ekuphakameni, bafika bathi ubaba mkhulu akabanike enye yamadodana akhe kuba beyifundise bona ngokwabo. Futhi naye ubaba mkhulu bemakhele umuzi onesitezi. uShembe waphendula wathi, "Oh batabami, nizongenza ngidelele. Ngabe lezi zingane ngezami yini? Cha, akuzona ezami. Zacelwa kuNkulunkulu ngamakhosi akwaZulu alele othulini lomhlaba. Lezi ngane ezimbili, ubaba Ilanga nobaba Inyangayezulu, uthi-ke ubaba mkhulu, zacelwa kuNkulunkulu ngamakhosi akwaZulu alele othulini lomhlaba ukuthi uthi asahamba emhlabeni. Bathandaza kuJehova ukuba abuyise izwe labo eselizicucu. Laba bantwana bayoliqoqa izwe libuyele esimeni esihle. Ngakho-ke abasibo abami." Kwase kuyaphela lapho. Emva kokuba laba belungu behlulekile ukuba ubaba mkhulu ebanikeze laba bantwana babili, uthi-ke lo ntombazana kwamaphumulo, emva kwaleyo ngxoxo uShembe wasibiza sonke ukuba size eMosethemba, okuyindlu yamakhosazana. Wasibikela ngenkulumo ekade enawo nalaba belungu ababehamba ngesithuthuthu. Wasitshela ukuthi batheni nanokuthi yena uphendule wathini. Wasebuza wathi, "Ngabe ukufundisa abantwana bami kuyalisinda yini?" Ebuza kumaNazaretha. Ngoba laba ngamakhosi enu. Ngamanye amazwi uthi ubaba mkhulu, laba bantwana ababili bayalisinda yini ukuthi nibafundise? Ngoba bangamakhosi enu. Angazi noma niyayizwana leyo. Ukuthi ngoba laba bantwana bangamakhosi eni kodwa bebancane, kufanele befundiswe yini, hayi beyofundiswa ngamaRoma. Lento ifana nalento eyenzeka kwaZulu. Njengoba iNgonyama yathi onke amakhosi akwaZulu akakhiphe inkomo eyolobola indlovukazi uMantombi ngoba izozala inkosi yabo. Ngakho-ke kufanele ukuthi kube yibona abakhipha inkomo zokuyilobola unina. Uthi-ke ubaba mkhulu, laba bantwana bangamakhosi enu. Manje bayanisinda yini ukuthi nibafundise? Athi amaNazaretha asibasini. Kwasekugcina sekukhishwa umnikelo oqondene nokufundisa laba bafana ababili, ubaba Ilanga nobaba Inyangayezulu. UmaRoma uthena ubaba mkhulu, laba bantwana akubona abami, bacelwa uNkulunkulu ukuze ngabo kubuyiswe izwe lakaZulu.
ngakho ke mina angikwazi ukuthi ngininikeze imvume yokuthi laba bantwana balokhoze bafundiswe yini, ngoba abantwana bakaNkulunkulu usho ubaba omkhulu akhulumanga ngobaba ilanga yedwa, akhuluma ngabantwana ababili. Bese ngibheka inkulumo kaNongilisha Mdluli ukuthi yena echaza indaba labantwana ababili wathi, oqala ukuthi Inyangayezulu kusho ukuthi ngumnikazi wezulu. Uma sithi ubaba Inyangayezulu umnikazi wezulu, asisho lona izulu iheaven, kodwa sithi izulu, angazi ukuthi ngesingisi kuthiwa yini na, no, hayi weather, kuthiwa yini, izulu edumayo, yeah, of thunder. He is the Lord of thunder. So ukuthi Inyangayezulu kusho ukuthi he is the Lord of thunder. Uthi-ke uNongilisha, ngelinye ilanga kwafika indoda ekuphakameni yabika kuShembe ubaba mkhulu ukuthi umuzi wayo ushawe umbane. Wayesethi ubaba mkhulu, hamba uye esitolo ekuphakameni, uzofica abafana ababili, khuluma nomncane ngoba uphethe imibani eyisikhombisa. Le ndoda yaya esitolo esiphakameni, kodwa yamangala ukuthi laba bafana basebancane. Yafika le ndoda esitolo yabe isithi, ngithunywe ngubaba wenu bomncane, ngizobika ukuthi umbani ushaye umuzi wami. Ngitsheliwe ukuthi omncane unemibani eyisikhombisa. Inyangayezulu yakhipha iduku lesandla ekhukhwini lakhe walinikeza le ndoda, wathi hamba ungakhulumi namuntu endleleni uze ufike ekhaya lakho. Ekhaya ulichome iduku endaweni ethize, umbani ngeke uphinde udlalele emzini wakho. Lezi zinto zaziwa yithi thina amaNazaretha kaNkulunkulu kuphela, ngoba uthe mayifika ingilosi yathi umuntu ophethe izulu ubaba Inyangayezulu. Hlayisikusho lokho. Yathi manifuna ukuthi izulu lingani niyocela kubaba Inyangayezulu. Uma nifuna ukuthi ilanga linganishisi niyocela kubaba Inyangayezulu. Yathi uyena ophethe izulu. Namanje siyakwenza. Kodwa manje sesithola la sekukhuluma ke manje ubaba mkhulu. Uthi endodeni hamba uye esitolo kunabafana ababili, ubaba ilanga nenyangayezulu. Kodwa uyofike ukhulume nalo omncane. Ngoba lo omncane uyena ophethe imibani eyisikhombisa yezulu. Yona ephethe imibani eyisikhombisa yezulu. Ngethemba umkhokheli uyamangala. Ngoba uyazi umkhokheli ukuthi ngenkathi efika kubaba Inyangayezulu yafike iqala yambuza ukuthi usuke uphuma uyaphi phandle ma izulu liduma. Usuke ungenelane uyaye ngenkathi kuduma izulu uphuma phandle
wangibona yini mina wathi umkhokheli akuzange wakubona wazaphinda athathu awuzange wangibona ngenkathi kuluphuza uphuma phandle izulu liduma indaba endeleyo kamkhokheli kodwa ngizama ukuchaza into eyodwa ukuthi ubaba Inyangayezulu okokuqala uyinkosi yethu amen ngoba washo ubaba mkhulu wathi amakhosi enu omabili so leli gama lokuthi ubaba Inyangayezulu nobaba Ilanga amakhosi washo ubaba mkhulu uthi ngamakhosi enu okwesibili laba abantwana uthi ubaba mkhulu bacelwa amakhosi akwaZulu alele othuneni ebebacela kuNkulunkulu akasho ukuthi babacela kuyo athi babacela kuNkulunkulu ngakho ke laba abantwana akusibona abantu angikwazi ukuthi ngivumele into enishoyo ngoba akusibona abantu uma ngibheka abezizwe babe saqhuba lokhu kuhlakanipha kwabo ngoba babefuna ukuthi ubaba Ilanga noma ubaba Inyangayezulu eyofunda ezikoleni zabo bese bemkhipha kulokhu ukukholwa obaba mkhulu ngoba babembona ubaba mkhulu ukuthi uyi-threat enkolweni yabo manje ke ngoba laba ofata ababili ababefike kuphambili kwangofata abamhlophe hayi wena umuntu omnyama kwangofata abamhlophe futhi ngikholwa ukuthi ngaleso sikhathi wayekhona nje ufata omhlophe omnyama so sinobufakazi ngobaba mkhulu ukuthi ubaba Inyangayezulu uyinkosi yethu sinobufakazi ngobaba mkhulu ukuthi Inyangayezulu wacelwa ngamakhosi akwaZulu kuNkulunkulu ngoba abanye abantu babe masichaza lento bethi yini nina nithi abaprofeti ubaba Ilanga noNyangayezulu ababalwa ngani laba abanye asikwazi ukubalwa abantu abangakaze bebalwe uNkulunkulu ngoba lokho esikukhuluma kwakhulunywa ubaba mkhulu kodwa laba abanye babekwe ngamaNazaretha abazange babekwa uNkulunkulu ubaba Inyangayezulu wabekwa uNkulunkulu akabekwanga ukusho ubaba mkhulu wabekwa uNkulunkulu kusho yena ubaba mkhulu uthi le ubaba mkhulu laba amakhosi enu ngakho ke kufanele ukuthi efundiswe yini omdala uzoba inkosi eThembalimbe omunye uzoba inkosi ehlale eJudiya namanje ubaba Ilanga waze wakha umuzi wakhe ngaphandle kwaseThembalimbe owawubiza ukuthiwa busekwazini ekwazini umuzi kababa Ilanga na uyangivumela umfundisi umsana ngoba kububo lapha eJudiya umuzi kababa Inyangayezulu lokho kwenziwa ubaba mkhulu wakhuluma wakutshela amaNazaretha izinto ezinhle ngobaba mkhulu ngoba ubaba mkhulu yonke into wayeyenza phambi kwamaNazaretha so lezi zinto zayixoxwa ngamaNazaretha angizokukhuluma ke ngendaba yokuthi bagcotshwa kanjani ngoba siyakwazi kodwa ngikhuluma izinto eningazazi ukuthi ubaba Inyangayezulu wathi esemncane wabe sekwazi ukuphilisa umuntu wathi thatha iduku ukuthi wakhipha iduku ephaketheni wathi thatha leli bhuduku ufike ulibeke ekhaya lakho wathi izulu asophinde lingene
lento amaNazaretha akayazi kodwa ikhona encwadini. Njengoba ngisho nje ngithi le ncwadi lena ethi isikhozi senhlupheko ikhona nala ekhaya ikhona. Futhi abambalwa ngabathengisa yona mhlawumbe bayithengisa nje siyahlala iy'ntula abakaze beyifunde. Ngoba you don't have an interest entweni yena ejule kanje. Manje ke le ndaba yokuthi ubaba Inyangayezulu unembani eyisikhombisa naye wayikhuluma wasichazela yona ngangikhona ke lapho and iyangi-interesta le ndaba yembani eyisikhombisa ngoba ngaso sonke isikhathi nomkhokheli uyayisho njalo ukuthi kwafika ubaba ilanga esele elokhuzeni evende ukuthi emthumo athi umthuma ney'ngilosi ezisikhombisa. Nathi ngenkathi siqala leli bandla wathi ezulwini kukhishwe iy'ngilosi ezisikhombisa ukuthi zinibheke. Manje na ubaba mkhulu usetshela lo muntu owayezobika ukuthi lo mfana engikuthuma kuye unemibani eyisikhombisa. Ngangikhona-ke mhla ubaba Inyangayezulu esichazela indaba ukuthi le mibani eyisikhombisa wayithola kanjani. Ngangikhona wayikhuluma esontweni mhlawumbe nomkhokheli wayesekhona ngazi kodwa mina ngangikhona. Uthi-ke ubaba Inyangayezulu niyasazi isibusiso ngasithola mina kuShembe ngangingayanga esikoleni ngalelo langa ngizihlalele ekhaya. Kanti uShembe uyangibuka esendlini yakhe eSinothi. Wangibiza ngangena endlini ekhona umfundisi uMbatha. Wathi angiguqe ngaguqa phambi kwakhe. Wabeka isandla phezu kwami wathi uNkulunkulu akubusise. Yonke imibani yezulu iyophelela kuwe. Uma izulu liduma kakhulu ulikhuza liyophela. Ngaphuma lapho ngahamba. Nami uthi babingazo. Uthi wabizwa ubaba mkhulu esemncane. Ngangikhona ke ikhuluma le ndaba esontweni. Esitshela ngendaba yesibusiso. Wafika watshela ubaba mkhulu wambusisa. Wayesethi yonke imibani yezulu iyophelela kuwe. Uma izulu liduma ulikhuza liyostophisha. Akakho umuntu kwaZulu wakwenza lento eyenziwa ubaba mkhulu. Njengoba bengikhuluma ekuseni ngithi uJakobe wabusisa uJuda indodana yakhe. Wathi ulibo lobukhosi ngeke luphume endlini yakho. Kuze kube namhlanje ngisho ubaba mkhulu singaphansi kukaJuda. Ngisho inkosi yakwaZulu ingaphansi kwaJuda. Akusukile ubukhosi kuye. Manje ke sithola ubaba Inyangayezulu ukuthi wabusiswa ubaba mkhulu. Waze wathi
Uma izulu liduma noma lishaya imbani, wena oyokwazi ukuba ulimise. AmaNazaretha akakwazi lokho, kodwa unkosazana ufike wasitshela lokho. Unkosazana ufike wasitshela lokho. Ikhona ngeke ngithi ngiyengazi ukuthi ngendlela unkosazana usichazela ngayo izindaba zikababamkhulu nobaba ilanga nobaba Inyangayezulu. Ngize ngizibuza ukuthi kanti uyeni lo wayehamba ubabamkhulu? Kodwa kutholakala ukuthi angazi ngoba namanje nje khulunywa ngey'ngilosi eziwu-7. Angazi noma naye wayengomunye walezi iy'ngilosi eziwu-7 noma uyisima kanjani. Kodwa unkosazana thina lapha osithele kabanzi ngobabamkhulu, ngobaba Inyangayezulu. AmaNazaretha asebuhleni namaNazaretha asebuphakameni aphatheka kabi ukuthi why ngikhulume ngobaba Inyangayezulu, ngithi uyena mprofeti, ngingakhulumi ngothingo. But ngikhuluma into engiyitshelwe ezulwini. Angikwazi ukuvele ngisukele into engakaze ngiyitshele ezulwini. Ngathi mangabe ngibuza kunkosazana ukuthi njengoba kukhona uthingo nomholi wasephakameni nomholi waseGinyezini wayengabikho lo wasethembezini, ngathi imuphi umholi oyena umholi ngokwasezulwini? Wathi unkosazana, angibazi mina laba baholi okhuluma ngabo. Washo kanje wathi angibazi mina laba baholi okhuluma ngabo. Mina into engiyaziyo ukuthi ubaba Inyangayezulu owaphuma ephakameni noNkulunkulu. Wangayikhuluma indaba yothingo, wangayikhuluma indaba yabo bonke labo. Wathi nje angibazi labo okhuluma ngabo mina ngazi ukuthi ubaba Inyangayezulu waphuma noNkulunkulu ephakameni. Manje ungase uyibuzeke ukuthi uma ubaba Inyangayezulu wacelwa ngamakhosi akwaZulu uNkulunkulu njengoba sichazelwa ubabamkhulu, lokho kuzophela kanjani? Njengoba ethu ubabamkhulu ubaba Inyangayezulu uyinkosi yenu, lokho kuzophela kanjani? Lokho ukuthi ubaba Inyangayezulu uphethe imbali yezulu kuzophela kanjani? Kuzophela kanjani? Manje-ke ngifuna ukuthi AmaNazaretha understand lento ngoba abafuni ukufunda abantu. Abafuni. Njengoba ngisho ukuthi ngathi noma ngithi ngiyayicela lezi incwadi baze benqaba, zikhona zihleli nje ziloboza ngoba laba belungu bayibuyisa emva kokuba sebeyitranslate le bayibuyisa. Ngayicela kuSibisi wenqaba sisekanye ebuhleni wenqaba ngoba mina ngangiyifunda futhi ngibhala ngazo wenqaba. U-advocate Mnyandu uze wasihumusha back eseyithatha encwadini eyibhalwe ngabelungu. Sayithola sesiyithatha ngamazwi utranslate lezi incwadi from English to Zulu, kodwa zivele kade zibhalwe ngesiZulu ngoba singeke siyithole kubantu bakithi. Singeke siyithole kubantu bakithi. Ngisho ukuthi-ke ukuthi ubaba Inyangayezulu uyinkosi yasephakameni bese kuqhamuka abanye bethi hayi wayibambele. Ebambele bani? Uma usuthi uyabuza ukuthi uma uthi ubabamkhulu wayibambele ubaba Inyangayezulu wayibambele bani? Akakho ngakutshela. Noma wayibambele uNkanyezi, noma wayibambele uLonda, noma wayibambele iSipori, kasazi. Kodwa ubabamkhulu usitshelile ukuthi ubaba Inyangayezulu inkosi yethu. Ubabamkhulu usitshelile ukuthi ubaba Inyangayezulu wacelwa kuNkulunkulu ecela ngamakhosi akwaZulu ase alele othulini lomhlaba.
uyabona uma umuntu engene umoya wokuvusa impikiswana, uvela evusa impikiswana nalapho ongaqondi ukuthi imi kanjani ufunani njengalento yenzeka kwaZulu ukuthi uma ungasubuza usimakade ukuthi njengoba uthi uyinkosi ngaliphi igunya, uyinkosi ngayiphi tradition, uvele khulume into esuke kubo noma imuphi umuntu noyisilima nonjani uyazi ukuthi inkosikazi ezalwe ebukhosini izala inkosi. Kuyaziwa lokho. Ngisho Nigeria kuhlalwe masibuka amafilimu nabo Nigeria anjalo nje. Unkosikazi ozala ozalwe ebukhosini uyathi mayefika lapho efike ezala inkosi. Wonke umuntu uyakwazi ukuthi inkosikazi elotsholwe isizwe izala inkosi. Very clear, no? But today we've got umbango ongeke wazi ukuthi wayesemandla. So nalombango ke wasebuhleni nasetiphakameni unjalo. Laba abantu basetiphakameni baqhamuka njengoba kuqhamuka uLokhuza uSimakade. Ngoba ngisho enkantolo they could not produce anything eshoyo ukuthi lo muntu lona umholi wamaNazaretha. They could not produce anything. Abakwazanga ukuproduce incwadi kaBabilanga ngoba wayengeke uBabilanga eLokhuza khethe umholi kanti wayazi ukuthi umholi umenyezele ubaba mkhulu. Ubaba Ilanga wakusho phambi kwethu ukuthi yena wabekwa nobaba mkhulu nobaba Ilanga kodwa manje bakuphike bekuphike ungazi ukuthi kanjani. Leli bandla lahlukaniswa umuntu onganasesincane nje iargument ezwakalayo ukuthi why ethi uyena kodwa lagcina sihlakazekile nje wahlakazekile. Lapha bengikhuluma ngomlando kababa Inyangayezulu, lakhuluma ngofakazi bakababa Inyangayezulu ukuthi labo ababe bekhona ukukhuluma ngesikhathi sikababa mkhulu bengamantombazana bamuzwa ubaba mkhulu ethini ngeNyangayezulu. Wathi lento lena ekhulunywa ubaba mkhulu ethi laba abantwana laba bacelwa ezulwini kuNkulunkulu ngamanga la ubaba mkhulu eqamba amanga kanjani. Ubaba Inyangayezulu wafundisa wathatha impesheni wahlala ekhaya. Ubaba mkhulu wayenze iwill. Kule will wayebeke abafundisi angisazi noma babe u7 bese kuba ubaba Ilanga bese kuba abafana bakhe ababili ubaba Ilanga neNyangayezulu. By the time kuhamba ubaba Ilanga bonke labo bafundisi babe ngasekho emhlabeni sekusele ubaba Inyangayezulu kuphela. Ngosobala akakho omunye umuntu owayengabuye ebe umholi ngoba lo wayebekwe ubaba mkhulu wasekusele yena yedwa. Lo wayebekwe ubaba mkhulu. Bonke laba abahola abakhona ebandleni lamaNazaretha abakaze bebekwe uNkulunkulu, abakaze bebekwe ubaba mkhulu, abakaze bebekwe ngoyise. Bonke the whole lot babekwe ngamaNazaretha. Ababekwanga uNkulunkulu, ababekwanga Lokhuza ubaba mkhulu, ababekwanga ngisho ngoyise.
akakho umholi nje ongasukuma ethi laphana mina ngabekwa ubaba ilanga noma mina ngabekwa Inyangayezulu. Ubuholi balaphana okuvela ezulwini wagcina ngobaba Inyangayezulu. Amen. Kwathi uma ngabe sekuphele 6 months lo mfana lona uLonda wayeseqala elwa nobaba Inyangayezulu. Ngoba ubaba Inyangayezulu wayengayifuni impi wasivimba esangweni. Singene ekuphakameni amanazethe efuna ukubahlasela laba bantu. Wathi ubaba Inyangayezulu labo abangabalandeli bami abangangeni ekuphakameni wathi le sasuka ngenyawo ekuphakameni sawufika emzini weNkosi uMzondane singazi ukuthi siyokwenza siyabuya salala entabeni safike senza amadokodo emzini weNkosi uMzondane. Wathi ubaba Inyangayezulu uma ngase ngidedele lokhu kulwa uNkulunkulu uzobaleka. Kwathi kusemzini weNkosi uMzondane kwafika inkosikazi yakwaMbambo eyaye isonta kumaKristu angisakhumbula igama lesonto. Yafika la emzini kaMzondane ekhona ubaba Inyangayezulu. Yathi ngithe ngilele ngabona kwehla isambulela emkhathini saze sazofika phansi. Ngithe mangisondela ngathola ukuthi akusona nje isambulela kanti umuntu ubaba ilanga. Wathi ubaba ilanga hamba uye kumfowethu uyomtshela ukuthi ngithi akasuke kulokhuza kule ndawo ehambe eye eMatabetulu eyokwakha khona. Ubaba ilanga wayithatha le nkosikazi wayoyibeka eMatabetulu lapho ubaba ilanga ufike wakhomba khona. Wathatha ubaba Inyangayezulu lo nkosikazi waze sawufika lapho inkosi uMzondane Ngcobo waye esewuminister uLunde ngekho. Sawufika khona yathi le nkosikazi nakho ke lapha ubaba ilanga othena kufanele ukuthi kwakhiwe khona. And hence sasuka sahamba sayokwakha eMatabetulu ngangikhona ukubhushwa khona. Yonke le ndawo yayibhusha nami ngangiyipart of it. Ngiyakhumbula njena umfundisi umfundisi wamnyama kwakubani Mwelase. Umwelase wayesebenza ngazi ukuthi wayenzani yavele anganoma wagwazwa iva noma kanjani wathi ubaba Inyangayezulu uyalunga. Wathi bengasho mina ukuthi mangithi akusetshenzwe sekufanele kusebenze wena wayengumsevangeli ngaleso sikhathi asanoma emvangeli noma umfundisi ngiyangazi kodwa hayi wayesemvangeli. Usesebenza wena manje sekumamakhosana kusebenza wena uyalunga imali. Ngangikhona wayesho phambi kwami ubaba Inyangayezulu wayeyiclown nje hlale clown. Bisho ukuthi ke unkosazana uhlale ngitshela ukuthi ningavumeli indaba kababa Inyangayezulu iphele ngoba ubaba Inyangayezulu ubalekile kuleli bandla lase-NCT. Amen. Nalokho nje ukuthi ngikhulume ngakho ngitshelwe huyo athi khumbula phela ukuthi inyanga kababa Inyangayezulu ayikwazi ukuthi ize iphele ungakhuluma ngalutho ngayo. Manje sinenkinga ke ngoba uma senza izinto esizitshelwa ezulwini siyayithukwe ngabantu besithukela into abangayazi. Besithukela into engayazi. Njengoba ngikhuluma ngenyanga yezulu nje kusho unkosazana.
wathi uyaphela manje uSeptember. Phela kufanele ukuthi ukhuluma ngebaba Inyangayezulu, ungakhuluma ngobaba ilanga kuphela. Ubaba Inyangayezulu mkhulu kuleli bani, ubaba Inyangayezulu mkhulu ezulwini. Ubaba Inyangayezulu uthembe wena ukuthi ngawe naye ngeke ekhohlakale. Ngisho ukuthi-ke sasuka ekuphakameni, sasuka ngokubaleka, sawuhlala emzini Inkosi uNgcobo, sasuka lapha saya eMatabetulu. Ngangikhona lapho, ngase ngikhulile sengikhona, noma ngangakadana kodwa ngase ngikhona sengikhulile. Ngakho-ke kufanele nazi sesitshala manje ngokusemthethweni ukuthi la ekhaya yonke into ephathelene nezulu sesihambe siyoguqa kwiNyangayezulu. Manje into enhle engijabulelayo ukuthi lokhu ukuthi kuyo yonke into ephathelene nezulu sihambe siyoguqa kwiNyangayezulu siyifundiswe unkosazana uHlaleleni. Kodwa namhla sesithola ukuthi nobaba mkhulu wathi kulo muntu akahambe eye ubaba Inyangayezulu, uyena ozovimba izulu. So Inkosi was correct mayithi manibona izulu ukuthi lizokuna, hambani ninikele nicele ubaba Inyangayezulu ukuthi lingani. Manibona ilanga selibalele kakhulu, celani kwiNyangayezulu ukuthi alingasibulali ilanga. Nampela senza kanjalo ukuthi senza kanjalo. Kamanazare
Enkosi Mbusisi.